Inhliziyo yayazi indlela, part 14. Lapho eseyibhalile incwadi wayiposa umlungisi, wazizwa sengumuntu okhululekile, wayesesihlambululile kuNokuthula. Wonke umthwalo wayesophose kuNokuthula, sekunguNokuthula-ke uma ethanda wayengawulahla phansi noma uthwala. Kwase kungunembeza kaNokuthula kwase kufanele wehlulele uNokuthula, umtshele ukuthi lokhu akwenzayo kuhle yini noma kuphi. Yena mlungisi wayeselithulilile ijoka kuyena, engasesendwa lutho. Ngalezi nsuku umlungisi wemqondweni wakhe wayesakha inkolelo eqinile yokuthi la emhlabeni ilona lo muntu wenzela umaqondana wakhe. Lokhu umlungisi wayekholelwa kukho ngenxa yendlela izinto ezazenzeka ngayo phakathi kwakhe noNokuthula. Ngaphezu kwalokho, indlela nje uNokuthula ayehleli ngayo emqondweni wakhe yayimenza aqinisekise ukuthi lo Nokuthula nguye umaqondana wakhe. Kodwa nakho manje base behlukene. Ngokuyibhala kwakhe phela leya ncwadi wayesengumuntu ogeza izandla, wayechitha amanzi ayekade egeza ngawo ingane. Omunye ongathi wenza iphutha lapho umlungisi wachitha amanzi ingane iphakathi lapha endishini, wachitha nengane. Kepha noma ngabe kwakunjani, iqiniso sobala ngokuthi ubudlelwano phakathi kukaMlungisi noNokuthula babungase kuphinde kufane nakuqala. Nakho lokho sekubonakala ngakuye umlungisi uqobo lwakhe, usegeza izandla, ngeke salandelana noNokuthula. NoNokuthula kubili ayengakwenza njengamanje, wayengazinikela kumlungisi amqome noma naye amsule umlungisi emhlezweni nasemqondweni wakhe, amkhohlwe njengomuntu wayengase ukuphinda amhluphe. Ngokuhamba kwezinsuku waya eshabalala uNokuthula emqondweni kaMlungisi. Ushabalala nje enhlizweni kaMlungisi kuhleli ukuthi wamtshela uNokuthula, wamembulela lonke iqiniso, wamkhombisa ukuthi phakathi kwabo omunye ungowomunye, wayesekhululekile. Kodwa nakuba kunjalo wayelindele noma yiphi impendulo umlungisi. Uma ecabanga wayebona kungemnandi, ethi mabangasehlangana endaweni ethile bezoxoxa. Exoxeni kwabo wayebona uNokuthula emqoma, esho ukuthi uyamthanda. Ukunyamalala kaNokuthula emqondweni wakhe kwakungukunyamalala kosizi nje, hhayi ukuthi wayekhohlwa uNokuthula. Wayengamkhohlwa kanjani, kodwa-ke enhlizweni yakhe wayesejijelile ukuthi akasenandaba naye. Kepha inhlansana yelokoza yothando yamphikisa. Wayeduba ethi uzama ngayo yonke indlela, onke amandla akhe usiyayeka, kodwa ekujuleni kwenhliziyo kukhona isifiso sokuthi sengathi lo Nokuthula angamthanda, angamyekeleli njengoba sekwenza yena. Ngakho-ke ukuhamba kwensuku kungabuyi impendulo kuNokuthula akulethanga njabulo kumlungisi, kepha kwaletha usizi. Kwathi kanti lokho ngokwakhe kumkhombisa ukuthi ngempela akufanele aqhubeke nokulandela uNokuthula. Khona kanye lokho abesekucabangile, kepha kwangamkhulula kwakuyaphi njengokufisa kwakhe. Kwaba buhlungu kuye, kwaba ngosizi, nokho wayesevalisile. Umlungisi akazange athole lise elithini lokuqeda usizi olwaluphezu kwakhe. Wazithola engenamsizi, wayezibuza imibuzo enganekuphendulwa ngalolu sizi lwakhe. Emva kwesikhatshana nje wabona ukuthi okunye okudala lolu sizi kwakhe ukuthi yena qobo usesuke wabheka kakhulu kuNokuthula, noma lo Nokuthula engayingeni indaba yakhe. Kumele abheke nasengxenye, nangempela waqala wabheka nasengxenye. Engxenye lapho azithola zikhona ziziningi, kodwa iningi linomaqondana. Iningi lalimtshela ukuthi linabantu balo lona. Okuningi okungangayo wakubona ukuthi kuthanda kakhulu lezi nsizwa ezinezimuntu. Uma ungenawo umuntu okungenani, kufanele ube ngosebenzayo, kwakufuneka imali. Yena-ke wayengenamali, lokho kwenza izinto zabalikhulu. Abanye babemtshela ukuthi bona abayingeni nje enhlobo indaba kaMathandana. Babemxaka labo umlungisi, wayezibuza ukuthi kodwa laba bantu abadala kangaka abathi abayingeni kaMathandana bacabanga ukuthi bayini nje ngempela. Wayebona umlungisi ukuthi uma beqinisile ukuthi abayingeni, leyo kusho ukuthi abasile. Uma beqamba amanga, kusho khona ukuthi futhi abasile. Izinto ezinjengalezo zazimcasula, zimqeda umlungisi.